Sanibonani, welcome to my channel. Njengoba ngangishilo ukuthi indaba kankosikazi ikhona kuZiteleko. Kana-ke osomabhizinisi abakhulu la abazohalalisela umndeni wakaPrasad bahalalisa nje nakomakoti oyintandokazi iqhaza elihle uSarasu alidlalayo emndenini. Unkosikazi ujabula kakhulu ngonkosikazi awamthola uSarasu. Uncoma kakhulu unkosikazi ukuthi uSarasu ulethe ushintsho, kwazi wayengamboni ngani ukuthi umakoti yena ofunekayo, uhlakaniphile, ukhuthele, kuningi nje. uSarasu nangu lana uphethe ingane yakhe, ujabulile. uRahul uyazama-ke nokumduduza uSarasu wakhe ukuthi hhayi ukucabanga kakhulu into eyenzekile kwe-past. Konke okudala nje sekudlulile, ukuthi aba-move on, baqhubeke nempilo, bajabule ngoba izinto ziyenzeka njengoba esekhona. Kumnandi nje, unkosikazi uhlezi emncoma, kuhle nje. Unkosikazi uhlele nje ukuyobona uShayimali noPretty ejele, abagcwalisela bethuke ngoba naye usane-trauma ukuthi ebeyisiphukuphuku kanjani. Yena Valdiv wonke ohlakaniphe kangaka, ufundile, uyisifundisa ukuthi adlale lezi khohlakali, zidlale ngaye, zimenze isilima nje. Hayi shem, ayifani naye. Naba laba lokugala katshani bakejele la baxabana nje, kuningi. Mane emgcwalisela lokuthi yeyi akazi kwakutheni azasisebenzisane naye, wazi wayisiphukuphuku sentombazana, umhlazile yena wonke, aboshwe isithunzi sakhe nje nxa yale ntombazana engenangqondo, uPretty eyadlala ubuphukuphuku nokubakhelesi. Siyacela-ke ucofe usubscribe la ngezansi uzothola amanye ama-update. Siqhubeke, cofa nje usubscribe ungesabi. Imnandi kakhulu le ndaba, uzobona nawe.